Without any waste of time, while we are standing on our feet, simile kanjalo ngenyawo zethu, let us welcome isitsha sikaNkulunkulu namhlanje ebusuku kwi-declaration prayer umfundisi uLungu Zulu. Simshayile izandla eseza ngaphambili. Inkosi engcwele kufanele ukudunyiswa, kufanele ukubongwa uNkulunkulu ebusuku. Akekho njengawe. From glory to glory, from power to power, you are the self-existing God. You do not change. Ubani uNkulunkulu ofanele udumo ebusuku kulesithathu. Akhona amakhosi ayadunyiswa, ayazela, ayalala. Wena wedwa inkosi engazele engalali. Wena wedwa uNkulunkulu wakhuluma emhleni yasendulo, intaba yathunqa umlilo. Ebusuku Thixo wethu ongcwele, size kuwe sizokukhonza, sizokudumisa, sizokubabaza, sizobika indaba yethu kuwe. Phakama uNkulunkulu wenkazimulo, phakama uNkulunkulu wakulendawo, phakama uNkulunkulu othembekile, and let all your enemies be scattered in the name of Jesus. Baba wethu ongcwele, abangene begula, abaphume bephila, abangene beboshiwe, abaphume bekhululiwe, dalo kusha ngezwi lakho ebusuku. Let our lives never be the same. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sikwethembile Nkosi. Awunayo injabuliso. Uyinkosi yakho konke. Uyinkosi yakho konke, uyinkosi yakho konke. Uyinkosi yakho konke. Thatha udumo ebusuku, amandla namagunya nobukhosi bungobakho. In Jesus name, amen. Angibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu egameni lika Jesu singamshayela izandla. Humble greetings to our Father, the Bishop, your grace. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ingceko zikaNkulunkulu ezikhona neingceka zikaNkulunkulu esikhona phakathi kwethu. Ngicela ukubingelela abazalwane, leadership yebandla, ibandla lonke likaNkulunkulu, the diacons of the church, media team. Ngiyabingelela Bhutumenzi. All protocol observed. Amen. Asibonge tata ithubo sinikeza lona lokuma phambi kwebandla. Amen. Ngivumelene ngithi bazalwane, kulonyaka ka2026 ukukhonza kwakha kube nedamage okuyenza isihogweni. Phinde futhi. Kunyaka ka2026, be it's a Wednesday noma ngabe kuthiwa yisonto. Kodwa make wa decide nje wageza wayenkonzweni, akube khona idamage eyenzakala isihogweni. Alibongwe igama lenkosi. Ngivumelene ke ngikhulume ngale subject ethi your private altar sustains your public authority. Angiphinde futhi. Your private altar sustains your public authority. Ngoba uma uke wangaba nali altar eli private, kukhona la igunya lakho publicly elizophucwa khona. Sanibonani phela ebusuku. Kunabantu wemambili abathi thina nje we do not have a voice. Izinto ngazathi nemoya yesitha isithobeli ingenxa yokuthi akonakele lapha ya publicly. Inkinga yonakele altar. Your private altar sustains your public authority. Alibongwe igama lenkosi. Kunezinto oyozenza ungafaka amandla kakhulu bese ubhekwa ialtar eli private. Inkinga thina sifuka ukufaka amandla la khona kufuneka sisebenze authority khona. I-authority Maria ilandwa noma phi, ilandwa in the private altar. La khona uthi nginamandla okwenza konke ngayo uKristu ongiqinisayo. Uqeda uphuma uye imeni uhambisa iCV endaweni orithethwe kuyo usushilo what I'm more than the conqueror. Kahle kahle unqotshwanga wena publicly. Inkinga kuphuca iauthority yakho publicly. Ngoba lapha yayi altar awipractice emthandazweni. Judges chapter 16 from verse 21. Verse from 21. Verse number 21 ufundeke kanje. AmaFilisti ambamba
amkhipha amehlo akhe amehlisela eGaza ambopha ngamaketanga wasila etilongweni. Thandaza Jawe. Baba izwi lakho namhlanje ntambama siyalamukela ngenhliziyo ivulekele lona. Thatha udumo ngalo namhlanje wenzele ubukhulu begama lakho in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. The reason why I speak on a subject ethi your private altar sustains your public authority. Kwake kwabanjwa indoda yathi mayifika endaweni ethile endaweni yamaFilisti kwafika khona kwathiwa lo muntu sesikhathaze kakhulu. Ake nimbuzeni ukuthi amandla akhe akuphi. Ngoba wecha wemfowethu kufika isikhathi la khona uhlabelela bese kuthiwa athathwa apha amandla kaChawe. Ufika ushumayele bese kuthunyelwa kuthiwa kuleli izwe sikulo ake siyobuza ukuthi ngoba udlala nje webhuti umenza amandla wathathapi. Lithi wabuzwa kwathiwa wachaza washo ku wrong. Ngiyayithanda into eyenziwa uSamson ngoba akufanele uchaza amandla akho on the first go. Waqala washenda wena wrong. Hayi ukuthi wayengazi ukuthi amandla akhe akuphi. Ngoba inkinga yakho chaza amandla akho endaweni wrong. Hallelujah. Kuyenzeka phela uphinde ubhayizele ngasendaweni oke wenza khona umonakalo. Awukazi uphinde ufike umenywe la khona kwakwathiwa khona uyasiphazamisa lo. Kodwa uyithola usuhleli nalabo bantu futhi. Bese ucabanga ukuthi angeke athunywe uDelilah kuthiwa akayobuza ukuthi nangesabuye njalo apha amandla akho. Nakulonyaka besithi uzokhathala uma kukhathala ama manager ayibo ahlelipha amandla akho. Kuthiwa nakulonyaka wena usathola distinction man ahlelipha amandla akho. Thiwa waze wachaza wagonyuluka inhliziyo yakhe yonke. Wathatha uDelilah report wayibuyisela. Mayibuyisela basheshisa bamgunda inwele la kuhleli khona amandla. Sangagcina lapha isitha. Sathi lo noma sesusiwa amandla kodwa akangaboni futhi emehlweni. Ngoba kukhona abantu abathi umisitha silwa nabo singadeli babomlifu ukuthi bagundwe inwele basuswa amandla. Sithi abangaboni nje ngisho emehlweni. Ngoba khona abantu esingacabanga ukuthi abasafuna ukattend i-declaration prayer kanti isitha sesibakhiphe namehlo. Okubona ukuthi umthandazo bafowethu unamandla. Okubona ukuthi umthandazo ulwelana izimpi. Ngathi ngomunye unyaka ngathi safika singenjena sakhandwa umthandazo salandwa umthandazo sakhiwa umthandazo sisustain umthandazo aphi amandla akho. Bamgunda basebethi mana lo akakhishwa amehlo ngoba isitha sideli mawusabona. Yazi ukuthi khona umuntu owona ngoba engabona emehlweni. Ngisho lo sumzondayo wena akakulimazanga ebone emehlweni. Ingoba amehlo akhishiwe. Kwathiwa lona noma ekhishiwa amehlo akaphinda afakwe etilongweni. Umehluko phakathi kwaPhayili noSilas noSamson itilongo bangena beboshiwe kodwa uSamson wangena amehla ngenawo. Ngoba ngilazela lakhe itilongo noma uboshiwe ukuthi uyongena unjani. Yingakho ngithi ukukhonza kwakho akube nedamage okuyenzayo esihogweni. Inkinga yethu sikhonza nje ngolesithathu kube ngathi lukhona olilandelayo. Kube ngathi hayi kahle sesimenza uNkulunkulu nomthandazo senza into yokudambisa isimo. Kanti umthandazo uyasiqeda isimo. Alibonga igama lenkosi sithi hayi makungalunganga nje kulokho kuzophinda kulunga baningi olesithathu ngo2026 aya sixoxele mntaka baba lolu lesithathu kuhlukile olizayo lihlukile olidlule lihlukile. Lithi wathiwa akaphoswe phakathi etilongweni qhubeka Jawe. Nokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculiwe. Bafowethu zaphinde zahluma inwele. Aphinde abuya amandla omthandazo. Baphinde bavuswa abantu abathandazela ibandla. Baphinde bavuswa abantu abadumisa begcwele umthandazo. Ngoba noma uSamson angaba setilongweni kodwa inwele ibuye ihlume. Ukuthi angazi ukuthi ugundwe ziphi inwele.
kungenzeka ukuthi ugundiwe inele zama finances kodwa ngivumela ngithi kulelo jele ziyahluma inwele awuziyahluma abafowethu inwele noma ungathathwanga esikoleni kodwa namhlanje ebusuku ngivumelani ngithi Samsoni noma uvumile ngamandla akho kodwa ziyahluma inwele sons and daughters of Pharaoh ziyahluma inwele zihluma siphakathi etilongweni zihluma siboshiwe hanima hasaya zahluma inwele baya rejoice ngaphandle inwele ziyahluma phakathi etilongweni. Oh God, qhubeka njalo. Verse number 23. Amakhosi amaFilisti abuthana ukuba ahlabele uDagoni uNkulunkulu wawo umhlatshelo omkhulu athokoze ngokuba athi uNkulunkulu wethu unikele uSamsoni isitha sethu esandleni sethu. Verse number 24. Abantu bambona bamtusa uNkulunkulu wabo ngokuba bathi uNkulunkulu wethu unikele esandleni sethu isitha sethu somchithi wezwe lakithi obulele abaningi phakathi kwethu. The reason why I say ungakhonzi kungabibikho idamage oyenjayo isitheni. Mawulibe uqhubeka ukhula noNkulunkulu kukhona amadimoni alokha athaskwa mhlawuqala ukusindisa ukuthi amelane nempilo yakho. Khona uthi ngathi kulonyaka izimpi zalonyaka ziyisukunyuka hayi zisho isikhathi osihlalile kuNkulunkulu kusho ukuthi kahle kahle ufune ngaba usenjena. Ilevel yakho ya spiritually funeke ngaba isenjena. Funeke ngaba usalindi nokuthi kuma umuntu ngaphambili makulesithathu athi asithandazeni. Ngoba understanda into ethi amadimoni esengilwa nawo awelevel esengikuyo. You cannot count 10 years okusindisweni bese ucanga ukuthi ungalwa namadimoni ka 1 year. Bajabula isizwe sathi hayi lo uNkulunkulu umnikele kithi. Ngivumele ngithi sitha sihlaba imkhosi emkhathini ukuthi usibanibani kade sihlukumeza. Ngazathi khona into ekufanele siyenze ngayo bese ufika wena mase ufike kuNkulunkulu relax. Ngivumele ngithi ngo2026 asirelax. Sifinqa imkhono. Ngoba le ndlela esikhonza ngayo isho ukuthi sisichallenge kangakanani isikhoko. Bathi sebembophile bathi hayi izwe lonke lathi hayi lona kade chitha izwe lethu. Awuyazi idamage okade uyenza emkhathini. Ngomnikelo wakho ngokufika kwakho useve bandleni ngokudumisa kwakho ngokudlala kwakho izinsimbi angeke ulimale njengabanye abantu. Kanti uyolimaliswa komuntu osindiswe ngonyaka odlule. Usuke wadumisa kwasukuma ingishosha. Usuke washumayela kwakhona ofakazayo ukuthi mhla ishumayela ngasizakala. Lithi iBhayibheli kwathiwa asihlabele inkosi yethu uDagoni. Isibambele ufisho omkhulu. Ngoba abanye abantu mabelimala isihogo bafowethu sikhipha isacrifice ongakazi uyicabanga. Yingakho make kwalimala umuntu ebandleni kufanele kuhlangana abaprofeti kuhlangana ama-intercessor kuthiwe uNkulunkulu amakhosi oDagoni ayarejoice kodwa thina simhlwitha phakathi. Okunye ukuwa sikho kokwethu uthi siyophuza amatiye. Ngoba umazi uSamsoni ukuthi wenza umonakalo ongakanani kumaFilisti. Qhubeka njalo. Kwathi lapho inhliziyo zabo sezisasile bathi mbizeni ukuba asidlalele. Bambiza uSamsoni esetilongweni wadlala phambi kwabo bambeka phakathi kwezinsizwa. Wrong location. Wrong location. Bambiza ukuthi adlale endaweni e-wrong sisinoxola. Ngaseyinsikeni ngoba sonke isimo sineyinsika. Bathi hayi siyakhipha etilongweni nje wena sifuna uyodila nama-pillars enhlupheko yakini sanibonani phela. Sifuna wena uyodila nama-pillars esithe silwa neRawsi. Hayi mthatheni nimkhiphe etilongweni niyombeka kodwa ngasetilongweni ngaseyinsikeni. The location. The location. Yashintsha from prison to pillars.
from prison to palace. Kodwa abanye bethu bawo Samson from prison to pillars. Vumelene ebusuku ngizoshumayeza abantu abathi thina siphume etilongweni kodwa siyinsikeni. Asizazi insika zaleli bhilidi. Kodwa one thing for sure, uma kwakungalanda uSamson wayizozazi insika zalendlu. Inkinga thina masifika emthandazweni asiye insikeni. Yohlale njalo uthi uphethwe ikhanda ngoba bathakathi bangene eqale office lakho. Shone insikeni namhlanje ebusuku. Shone insikeni namhlanje ebusuku, shone insikeni. Ungadumisi chawe, ungafikanga insikeni. Ngoba amaFilisti akhona. Ungashumayeli Maria, ungafikanga insikeni. Bamthatha bamusa kwi-location e-wrong. Bathambe einsikeni. Qhubeka chama. Verse number 26. uSamsoni wathi kumfana owembambe ngesandla, ngivumele ukuphatha izinsika indlu emingazo ukuba ngencike kuzo. Manini bafowethu, noma insika zikhona kodwa ihlukene. Wathi angifuni noma iziphi, ngifuna leze izibambele endlu. Wayengekho xoxo lendaba futhi amehlo wayingenawo, umfana futhi wayingammisdirector kodwa wathemba amehlo abone emthandazweni. Lead me to the pillars that sustain this temple. Koshadia Kamantokosa. Kuyinqobe impi yakini ungakafike insikeni zokhokho bakho abagqaba bakunikele emadlozini bowufika ngolesithathu uthandaze nje. Lead me to the pillars. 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 2026 ngolesithathu siye insikeni. Hey, Bumpy Poverty, yes, South Africa, lead me to the pillars of unemployment. Sonimaya Halia, Kushania. Hey, Nakama Filisti, Aqualindlo. Fanomncane ungangisi nomapi. Isayinsikeni kodwa imiselendle. Rausi, lead us to the pillars. Ukuze sidle itheko, funeka abantu abangezukhompyutha, abantu abangazukhomplayina, abathi in Durban, lead us to the pillars that sustains the whole KZN. Kamaya basutalia, kamanto kabosha, siya stadium, 6 June. Lead me to the pillars. Ama-pillars athi asigcwala istadium kodwa siyagcwala makudlalwa ibhola. Lead me to the pillars mfana omncane. Kuvuka abantu abazothandaza bethi inkosi sibeke insikeni ezimisa umuzi wase-KZN, eyimisa umuzi wase-South Africa. Enough is enough. Enough is enough. Makufiwa abafethu asifele khona. 2026 akufiwe makufiwa. We cannot afford to be a generation engabhalwa lutho ngayo. Sikhonze nje sakungapha sikaze saba khona. Our fathers are ready to hand over the baton. Inkinga abekho abantu abafuna insika. Abathi la kwalimala khona baba bethu. Thina we are moving forward. Athi mfana, uyacabanga negotiator nesitha sakhe? Athi angiboni ngithemba amehlo akho. Ngithemba amehlo akho. Lead me to the pillars. Angiboni ngithemba amehlo akho. Lead me to the pillars. Hayi noma imaphi, ngiyazi uyisitha sami. Ngiyazi ukuthi futhi uthathi utsheliwe ukuthi don't take any sizo, ungangisizi ngalutho kodwa lokho akusilo usizo. Vele bebeshilo ngale bathi akazodansa einsikeni kodwa ngifuna izibambeleni. Ngithemba amehlo akho. Kanti amehlo omthandaza yabona.
ukuthi even if you misdirect me kodwa ngizofika ngamasuli yahanda mfana omncane lead me to the pillars. Hayi noma iziphi insika eyibambele endlu ngoba ngiyezwa noma ngabona ukuthi ngathi kufike nesinedolo samafilisti ngathi namhlanje kuphume wonke umuntu. Lead me to the pillars. Wafika funda chawe. Thank you mfana omncane ungibeke endaweni right. Verse number 27. Hamba ke manje. Indlu yayigcwele abesilisa nabesifazane namakhosi onke amaFilisti ayelapho. Ophahleni kwakukhona abantu kungathi abayizinkulungwane ezintathu abesilisa nabesifazane ababebukela ukudlala kukaSamsoni. Kwabalwa inkulungwane zabantu safikile insikeni akazi lo ukuthi laba bantu amyome insikeni bangakanana kababona. Ngivumele ngithi wena impo obhekene nayo lo ibukayo incane kunale ngale ngemumva. That is why I say we cannot afford to play. Not for 2026. Awuthola ithuba lisebenzise ngathi uyafa. Kube ngathi ngeke uphinde ulithole. Ne noma ngabe lokushayela enkonzweni ngoba isitha singakuthagethela lokho. Ungacabanga ukuthi uzothagethwa ngoba usula phambili. Wathi mayifika. Wafika wathi asengisendaweni right manje. Khona ngisho abahlelo phahleni. Ngoba abanye abantu bacanga ukuthi bayasinda bebesophahleni bengekho in the midst. Khona abantu abahleli abalinda ukuthi kusasa bofika emsebenzini ngoba bebengekho la kwi declaration prayer baphume etoli kanti abazi ukuthi masisike safike insikeni sithe insikeni inkosi zalawa ama office. We do not care ukuthi kuthelwane kodwa ngemvimbo yakho saphiliswa siyonyathela inyoka nofezela siyodla okubulalayo singafi as long as we are in the pillars that sustain this temple. Mayifika khona iposture yenza ngoba emthandazweni kuba neposture. Qhubeka chawe ngizovala. Verse number 28. uSamson wakhala kuJehova wathi Nkosi uNkulunkulu ake ungikhumbule ungiqinise kube kanye kuphela uNkulunkulu ukuba ngiphindise kumaFilisti ngempindiselo ibenye ngenxa yamehlo ami omabili. Bafowethu Mvumeleni ngithi ukukhonza kwethu kulonyaka it's a revenge. It's a revenge on behalf of our families. It's a revenge on behalf of amandla siwaphuciwe. It's a revenge of izinto ezisilahlekela sikuye. Ukukhonza kwalonyaka it's a revenge. Ngenxa yabehlama khishiwe. Phindisele kube kanye. That is why I said ungakhonzi ngazathi uzophinda ukhonze futhi. uSamson wacela ichance eyodwa. Wathi kube kanye nje. Bafethu ngivumeleni ngithi kube kanye nje ngolesithathu. Kube kanye nje ngolesithathu. Kube kanye nje ngolesithathu. Ngiyazi lijwayelekile kodwa kube kanye nje ngolesithathu. The enemy has destroyed our family sathula kodwa kube kanye nje bafethu. Kube kanye, kube kanye. Kube ulesithathu, let's revenge kanye. Ukuthi ngeke ngikwazi ukubashumayeza abantu abangagundanga inwele bakhishwa amehlo. Kakodwa nje noma ngingangashaya isonto kodwa kakodwa ngolesithathu. No Nkosi ngidingi ngalela namhlanje nje uNkulunkulu kakodwa ifamily yami akekho osebenzayo kakodwa nje uNkulunkulu kakodwa nje babuzile ukuthi nginama degrees nginama honors akulungi lutho kakodwa nje ngikhanda into engikhandela abantu abangafundile ngifundile kakodwa nje just this once. Just this once. Kanye nje. Ngenxa yamehletha akhishiwe. Ngenxa yamehletha akhishiwe. Ngoba umthandazo uthi inkosi nala ngaboni khona wena uyabona. Wayengayeke uSamson ukuthandaza lapha. Ngoba wayesezwile inwele ihluma ngoba imistake ongayenza ukuthi mawusuzwa amandla ebuya bese uyeka into othatha kuya amandla. Wathi yeke inwele uNkulunkulu ngiyazizwa ukuthi ziyahluma
ngoba ngake ngathi ngeyi31 zizwe mawukude zizwe mawususondela wazizwa ukuthi inwela angeke ngicomplain enkulunkulu ngamandla angeke ngikhulume ngamehlo angibaboni kodwa ngiyayizwa imvungu ukuthi lempi inkulu ngoba uyayizwa impi kwalika moya uyayibona uthi ngathi inkulu kunalento engiyibonayo noma usibani banehleka yena kodwa kunempe ngale kwalokho masufikile Samson einsikeni hamba uyothi uNkulunkulu ngiyamhlwitha ngenxa yamehlo akhe Ndiwathi kube kanya nje uNkulunkulu ngenxa yamehlo inkinga yethu masifika uNkulunkulu emthandazweni sifika singalokho siyale ngelinye ilanga ngove liqonde ngqo ngenxa yale yamoto yami yaginqika uNkulunkulu ngenxa yalo yamshado wami waphela ngenxa yalo umsebenzi engawuluza kwathatha ingane yomuntu obhinqa intambo ngenxa yokuthi bese ngisebenze kangaka sekufuneka ngiphinde ngiqale phansi ngiyosebenza kamasho ngiyosebenza ba respect ngenxa nje yamehlami sokhonza ngathi siyaphimisela ukuthi ngenxa baba umlife ngenxa yamehlo Verse number 29. uSamson wayesebamba izinsika ezimbili eziphakathi eyayimi ngazo indlu wencika kuzo kwenye ngesandla sokunene kwenye ngesokhohlo. The posture in the prayer. Mawufika emthandazweni bafethu khona esinye isikhathi inkinga nesitha siyakwazi ukuthi ufele esitulweni. Kanti ngelinye ilanga siyokufuna ulele phansi. Khona ezinye izimpi eziyonqotshwa ukuthi ufike walala phansi. What I surrender all to you. Bethu kwenzeke namhlanje uthi angifanele uNkulunkulu. Ngoba uSamson mayifika wabamba ngo left waphinde wabamba ngo right. Bacabanga ukuthi laba wenza lento esifuna ngoba when the enemy see you uguqa ngamadolo ucabanga ukuthi usurrender kuye kanti uthi khona inkosi engiyaziyo ngaphezulu kwa wonke amakhosi. Mina Nkosi ngiyahluleka uma ungekho. Tho wabamba insika nje weqedela ngehle. Cela ungiphendele. uSamson wayesebamba izinsika ezimbili. Chawe. Verse number 8. uSamson wathi mangife namaFilisti wakhothama ngamandla akhe onke. Indlu yawela phezulu kwamakhosi naphezulu kwabo bonke abantu ababekuyo. Abafileyo ababulalayo ekufeni kwakhe babe baningi kunabo ababulalayo ekuhambeni kwakhe. Kahle kahle mawulimela unamandla kakhulu okudlula mawu right. Odumisisa umuntu olimele. Ayobonile. Awu phela khona ulife. Odumisisa umuntu. Izimo ezi against yena. Ubona ukuthi kuyenzakalani. Uthandazisa umuntu othi noma ivoice ingasaphumi. Athi Nkosi kodwa bangiyalelani bethi angenza into ethile. Heli mahasu kadaya la hanosha. Eni hazina maya kusha de ande. Umuntu ongasena mandla othi there is no any other option. Umuntu who has not rehearsed. Umuntu who has not planned. Azothi mayima. Lithi izulu hayi namhlanje balimele labomi phambi kwabo. They need a balsam of Gilead. Athi mayidumisa nina hasuli maya kusha. Kimana na kuseriane. Hallelujah silimaya haneya. Kaliana ulimanzo ya lahaseya. Kelia bathi kwenze njani? Lithini lalikula hlabelelayo? Athi ohlele mumva. Waze wangemphathisa uNkulunkulu. Shana yakusaria. Enene kusaria. Ilelelele kusaria. Saneya Helia Ilabaya Koseria Saria Nana Koseria Helelelelelelelele Koseria Helia Hande Koseria Mantaya Ulia Hanteya
Kabaya aliko shania. Elia hasila. Ula mantaya kosha. Oh ya kosha. Elia pasodia. Zelia da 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 koseria. You know our situations. Senene koshadia. Eli bahasodia. Attend to our cry. Sanimaya kosha. Sinilililililili. Helia kapaya. Kapata kasodia. Hila bahasukata. Sinini kusheria, kinini basonia, sini bahasunia, sinini kuseria. Have your way, have your way. Sanaya basoniante, te kotosari. Yuga abo yuga chawe, kamaya basutalia kapa, sikota papa baso, sikapanto kotos, sukabona rokos, rapanto kosuta. Hallelujah. We praise your name, Jesus. Hear our cry. Hear our cry. Listen to the petitions of our heart. Kamanta kasaria, Satakapaya, Elia Kapasonia, Kadiada. Salele Kushania, Kimata Kapai, Elia Kasuna, Rapanto Kosonia. We cannot do it without you. Kusali Mahaya, Kazula, Kantakapaya, Kopanta Katoya, Ramantoko Sotoria, Santa Katakata, Ratakakaka, Papa Papa Papa, Papa Papa Papa, Rapata Kapa, Kabalabaka Sota, Kania Kataya, hey, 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 Koshania. Senelelele koseria, zita ta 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 ta, papa papa papa, ushana, senelele koseria, zika panto, zuninia baba bakosha, zumtali kapando, sunana karia kose, kema, yameso etu, suneya, suneya hasan, zilililili kosha, koria mantalaba. Keka Yomeso Sunana na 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 Sotoko toko Soko popo popo Koro popo Kasula pa Kerababa Sotoria Sania Haya. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Hey Jesus. Holy Amasukate. Oh, I am a setu. Shania, Silamasu. Jesus, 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 Jesus. Papa. Hey, Jesus. Kamasoria. Sitoro baba koshi. Ura baba posat. Kotoponda kama. Ila baba kasataka. Kuntaya atakapa. Ah! Jesus! Jesus! Woo! Shaniko Sedia! Zikapa! Tantakatakaso!
Tonight, Sanana Koseri, Sanilele Kosaria, Ramanto Kopoya, Hila Baba Kosaria, Ita Tata, Suntakapa, Ramanto Kotosi, Shamanda, Osuna Papa. Oh, Jesus. Sanaya, Kasuna Maya, Manta Asatakata. Kapata Paya Cortes, Ena, Yameso Etu, Sanana Kosani, Suntolo Kosuta, Kimonto Kapoya, Vumelani ngithi makhona bathi Nkosi ngenxa yamehloko baphuthume beze ngaphambili shakapa sakakatoshelia zikamanta kakatoshelia zinaya hasilimaya dakatela hasulia kapaya kantoya asalia shalia basuli ketapa. This is the night of revenge. Kamariba Sotelia. Commander Haselia. Kusha. Taka Baba Baba Soya. Lift up your hands, uyiphamisele phezulu izandla sonke siphamise izandla sivalile amehlo ethu. Khona inkosi yenkazimulo kule ndawo. Ukhona uJesu kule ndawo. Le baba yanta kashata. If it can happen that you are where you are, but kufanele ngabe la phambili uthi Jehova kunamehlo amakhishwe isitha. Kunezinto zame intshontsho uSathane. Take me to the pillars. Ama pillars Allah noma lezinto ezingibambile. It can be izinto ezabamba obaba mkhulu, but you feel it. Zikhona emzimbeni. There is power here. There is anointing of Jesus. Lift up your hands mawusufikile la phambili. Siphamise izandla zethu sonke. Siwavalile amehlo ethu. Ikhona inkosi yenkazimulo. Mawusula phambili wavule umlomo wakho and pray unto God. Baba, give me power. Yok uprooter ama pillars. Okuyiwona angivalele. Ikamanta la brosa. Ngezo Jehova kule ndawo. Bazalwane, there is a power of the Holy Spirit is touching people wherever you are. The grace of God and the anointing of Jesus is touching people. Don't stop praying while you are here. Don't stop praying. Don't stop praying. Don't stop praying. Koshana maya, ashazana maya libosa.
Let the touch of Jesus. Shanamaya Librosaya. Anointing of Jesus Christ. This is the anointing of God and the power of the Holy Ghost. Shanamaya Librosaya. Oh, Namaya Kashataya Libabaya Talabrosaya. Oh, God. Shananaya Librosaya. Anointing of Jesus. Touch of Jesus and the anointing. Oh God. Ila baba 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 yanta kashata ya nimesaya. Anointing of the Holy Spirit. Touch of Jesus Christ. Oh God. Come here, my sister. Come here. Come here. Take her. Bring her. In the name of Jesus Christ. Oh God. There is a restoration in your life. Lift up your two hands unto God. Lift up your two hands unto Jesus. Take her up in Jesus' name. God is restoring her life. There is a lot andlule kuyona. But uNkulunkulu let her a complete restoration upon her life. Thank you, Holy Spirit. I say promises under it. God, oh Koshata. Limandaya kasiketeya. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Ngenxa yamehlo ami. Ngenxa yamehlo ami. Ngenxa yamehlo ami. Let's put umlomo wherever you are, everyone, and begin to thank God. Wherever you are. Bayete nkulunkulu wetu, bayete twala phakade. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Mighty name of Jesus. Bayete Jesu. Bayete. Bayete. Bayete twala lensindiso yethu. Aya. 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 Holy Spirit. Thank you, Jesus.
bathi thuma imvuselelo inkosi ngisho njalo ebusuku thuma imvuselelo